Inibingelela kuphi na kuphela kufinye Colombo njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We we. Our king knows with Select Africa TV and we are subscribed by bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngikhathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo nje ngibuka amavideo ami. Nginibingelele babukeli beSelect Africa TV igama lami ngikwazi wakhe ngoThobisani ngwakamthembu umvela seke ukhona bafowethu la njengoba nihleze nazi ukuthi yonke into ihleze ihora lenjabulo bafowethu ngilaka ximba eduze naseMaritzburg bafowethu ubani owayetha amabhinqa awanangqondo emakuthi ibhinqa nanqondo yini lesemva kwami bafowethu awubheke ukhuzani wakhile ubheke umthandeni wakhile ibhinqa nanqondo namhlanje ke ngivakashela inkunzi malanga bafowethu insizwa ezoxoxa ngohambo lwayo bafowethu uhambo lomuntu lubalekile ngani yakwethu sikubingelele sikwamukele kwiSelect Africa TV Khabazela Bafowethu kuyaphileka mfowethu ngiyaphila ngani yakwethu namhlanje sila kwakho mfowethu mfowethu sibonge uyabona ngithema ngifika la mfowethu ngaduka ngase ngiyabuza ukuthi kuphi kwaShesha kwathiwa no phuma la ungene la mfowethu utshela abantu ubani wena nginibingelele nje ababukeli bonke kuSelect TV ala kuzofikela khona umbukiso lo bafowethu ngiyanibingelela ngokuhloniphekile niyaphila ninjani ngani yakwethu namhlanje ngiyengizwe bethi abantu ibhinqa nanqondo ibhinqa livele lisebenzisa ade ngisolundi mfowethu kule few weeks back safika sasha 500 something uyabo 1000 ngabona ukuthi insizwa zinamandla kodwa abantu kunabantu abathi ibhinqa nanqondo namhlanje ngila uyinkunzi mfowethu uqokile ugezile yonke into iright ema ngithi ngiyabuka la lesitezi ufike kanjani phezulu lento ezokhuluma ngayo namhlanje bhuti wami asikubingelele Khabazela kwenzakalani wala namhlanje uhambe kanjani bhuti wami ya bafowethu noma bengele kungezanga kube lula kona ake ngiqale nje ngokuthi igama lami engalethiwe ubaba nguZwelibanzi kwakamkhizi sibongo kodwa ke ngokwezinsizwa nguShesha Mashesha yashesha indoda ePavilion usigaxa amabhandi uphoqoza ihlahla usehla senyuka usamba semali esingadalulwanga ukuthi kwakuyisamba sasina malini kanti lesamba lesi namanje basadidekile abantu ufakazi uyena umbukeli naye akazi ukuthi engabe kanti lesamba kwakwesamalini kunjalo bathi Shesha Mashesha bafowethu ngilaka mkhize ngibukelwe ngendlela eyisimangaliso ngiwom bafowethu ngijabulile bangimukele ngezandla ezishisayo Khabazela luthini uhambo lwakho mfowethu namhlanje sibona wenza into ezizimangaliso indoda isukaphi ngoba bathi abantu siyafisa ukufana nomkhize pho uhambe phi yena umkhize bafowethu ngiphume esikoleni kwasho ukuthi ekhaya isimo sasingasihlanga kahle ngangalithola ke ithuba lokuyofunda endaweni lezi eziphakeme ngabe ubabe sengenzela isecurity nje ukuthi ngikwazi ukuzama iyona isecurity engizame ngayo ngigade etolo ngisebenzela inkampani ezahlukahlukene ngicine sengikhuphula ngagcina sengigada imali ngagada imali kwasho ukuthi isimo nakhona siyashisa insimbi yashisa bayafoza kwethu ngapha nangapha kwagcina sekufika into nakimina ukuthi no ngoba nemali nakhona ayanelisi phela imali akube khona into engiyizamayo engingazama ngayo ukuthi impilo iqhubeke iye phambili ngabe sengizama ukuvula i-cash loan ngaloko ngibolekisa abantu imali ngumashonisa bebaleka nemali zami abantu ngibajahe kube hliphi yakhokho omunye angakhokha ashintsha indawo kanti wayethatha imali ehlala emqashweni sengiyafika emqashweni thiwa lo muntu akuyena wala yabo ngaloko ngiliphusha ke ibhizinisi ngoba phela into makwe yakho wena osuku nesifiso wena osukubona iphupho ukuthi yini oyifisayo so vele noma iyiphi indlela osuku uzoyithatha sokuzoba nezingqinamba ngaqinisela ke khona kunjalo ngoba babekhona babengikhokhela kuhambe kwahamba ngo2014 ngaregister ibhizinisi lamashonisa labasemthethweni ngavula ama office
ngabona ukuthi kuyaqhubeka ngo-2015 ngabe sengiyaresigna emsebenzini la ngisebenza khona as a security ngazozibambela ke yabo ngiphusha wona umashonisa kusho ukuthi ulokukhula ngoba ubususebenza ususabalele endaweni eziningi ngoba ku cash loan le ngikhuluma ngayo nje sithengela abantu imoto abashadayo bafika la umuntu ashadiswe abalobolayo siyabalobolela abafuna imizi siyabathengela imizi uyabona yakhula ke kanjalo into kodwa ke kuyona yonke lento engiyibalile phela kunemigomo nemibandela ukuthi ke wena uyaqualify yini kuloku othi wena ucela sikusize ngakho ngokukhula kumsebenzi ke ngicine sengivula i-security company ngo-2018 ngivula i-security company nayo engaphansi kweShesha Mashesha yabo so ke izinto zami zonke zithi Shesha Mashesha cash loan sekuyishesha Mashesha security le ibe iseyilanywa nayi Shesha Mashesha cleaning ngaphinde ngavula neShesha Mashesha cleaning sengiyibalile kuningi i-construction yes siwe senze nemigaqo uyabona yeah so ke zonke lezi ndlela engizibalayo akuzange kube lula ngoba uma umsebenzi usukuwenza usuke une challenge so ziningi izinto engizenzayo engingazibala ezinye uthola ukuthi ke awumunye umuntu ekubukela kude axake ukuthi le ndoda ayenza izinto zenzeka isebenzaphi uyabona no mfowethu ngiyasebenza nje mina njenganamanje sengihambe ngaze ngasungula nalo utshwala bami i-rapid cruise nabo obungaphansi kwayo iShesha Mashesha. Esisazokhuluma ke ngabe utshwala bakho ngicabanga ukuthi ibusiness yakho ogcina uyivezile kulezi insuku noma kulezi inyanga ezidlule okuwukuthi igijima kakhulu. Select Africa TV and we are subscriber bafowethu uhlezi usibuka njengoba ngikhathele insizwa nje. Ngiyangithanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo nje ngibuka ama-video ami.